sibheke futhi lento yokuthi siwumphakathi ose-1921 asingavaleli abantu abakhona emadadeni abaneskili mabengekho ewadini. Isibonelo lapha ngaphakathi khona abantu basemonde bama-general workers, they don't have even a piece of iphepha, yabo lento leyo. So ngifuna siyibheke lento, masingaphandle asikwazi ukuyithola yonke information, bayafuneka abanye bethu bangene ngaphakathi bakwazi ukulekelela umphakathi. Okay, bazalwane, sorry bazalwane, i-subcontractor lapha, kuno-subcontractor lapha, asiqale nje ku-management yakhona, la bantu ba-racist, ukuthi angizange ngithole i-platform lapha. Number one. Number two, kuno-WIP oyi-subcontractor lapho wasedrobheni lomlungu. Uwu-subcontractor kodwa waqala ukusebenza last year August lapha, kodwa uwu-subcontractor, kodwa futhi unikeza ukhokholo wonke, imali yonke, kanti bapha abantu abamnyama. That's number two. Number three, thina besikhala nge-removal ka-safety officer. U-safety officer hayi ngoba kungasuke local, u-safety officer uhlulekile ukuthatha ama-actions against umlungu owuvimbi oshaya umuntu omnyama. Ushawe umuntu omnyama lapha kwakungoLwesithathu. Babeshaya umuntu omnyama umsebenzi, lo mlungu lo uhlala ePettisbam emsebenzini. So the following day ekuseni mangithi ngayi-address indaba no-safety officer nge-safety yethu sonke sabasebenzi, ngabizela leza ibhamu ngikhishwe ngazo lapha esayitini. That is why ngibabiza racist. Okay, then number four, kunento esifuna ukuyicela la kulabantu baka-business. Kunabantu abaneplanti lencane, oma-generator nani nani. Le inkampani ezinkulu azimusa ukusebenza zodwa la esayitini bafethu. Vukani umphakathi waseNewcastle. Then number five, uThemba Security. uThemba Security lo msebenzi wo-applyele kuphi beseGatimall? Because sinawo ama-companies abantu abamnyama we-security. Let us fight this bazalwane. Ningahlehli umphakathi. Then number four, u-Labour Department wafika la. Mayifika u-Labour Department, u-safety officer beno-site manager uJean bafika i-information baletha iy'nkampani eziwu-2 zasePitori okuyizo zodwa ezicomplyayo. Kunekhampani la yase-Eastern Cape abanayo ngisho i-tax clearance. Babuye e-Eastern Cape basebenza, they doing ama-columns. Kanti ziphi iy'nkampani zaseNewcastle? Kanti yini umsebenzi we-steering committee bakuzongena abantu bangaphandle abanganama-document? Then elokugcina ngithumele uBargaining Council. Mangumthumela uBargaining Council bamvimbile egeyithini, bengekho sengixoshiwe. Kwathiwa uBargaining Council fanele ayokhuluma ne-head office yabo kuqala before ebuya esayitini. Luckily ka-Bargaining Council ama-contact numbers bengiwafakile, bangifonela basho ukuthi bavinjiwe, kodwa next week masengibuyela emsebenzini bazobuya. uBargaining Council ngimbhalele ngoba uye okumele azosilekelela nge-rate ekumele iholwe abantu abaku-construction. Umuntu oku-construction akafani nomuntu ose-Shoprite. So i-rate soyithatha ku-Bargaining Council, bazobuya next week from eGoli babajikisile. Okay, then eyokugcina kunamanani locals laphana ama-general workers, they're coming from Mondlo, Lundi, Nongoma. Nisebenza nabo mina enkampanini engisebenza kuyo. So isicelo sami besithi njengoba kuyi-weekend kumele bapake iy'khwama babuyele ekhaya. Then kuthathwa abantu be-local bayoba ama-general worker ngapha. So iphelela lapho bafethu. Ngixoshelwe ukulanda u-Labour Department nge-government gazette, ngaqoshelwa kulanda uBargaining Council because mina ngumuntu obuya kwi-forum ehlala ku-recruitment la eNewcastle. So sisebenza ne-office la-speaker kamasipala. Le yami yokuxoshwa laphana ngihamba ngayo-reporta kumeya, angizange ngiyise ka-CCMA noma ka-Labour Department. Ise-ofisini kameya mande ngiyabuyela emsebenzini. Ngiyabonga. Danke, Funsas. Liyabasaba na? Liyabasaba na? Bafethu, asibonge lesikhathi sibanikeze yona. We are hereby formally demand the following 72 hours ye-petition. Ngizocalculate-a ukuthi nini sibuye. Okokuqala-ke lokho. Okwesibili, umphakathi siyacela ukuthi-ke nize forward nilwele iy'nto zenu. Njengoba kusukumile la, sasukuma. Sazile ekuseni. Ngathi MK, ANC, EFF, iPA le. Inkathi sihlangane into eyodwa sibeke ikhiphe eceleni. Uthi ngisho uphi khona? Sihlangane into eyodwa ngoba isikhathi esiningi mangabe ulwela iqembu ngapha abantu bangapha bengabhekisithini ukuthi ama-individual. Lokho siqalile manje asiqale uqhubeke ukuze sikwazi ukuthola into eyiningi. Mina elishaya inja
kuqhamuke ini umniningwane. Ngibonile ukuthi lapha kuvimpi beqashile. Ngibonile ukuthi uvimpi lapha bethumela ama-security. I-security leliyana naleli khaladi nalelibhulu efihlane bathi asende over. U-developer one ubalekile. I-project manager niyaqala ukumbona nama u-site manager simaza ngithi. Ubani osayinile namhlanje u-project manager ngithi. Lokho esesiqalile bafethu siqhubeke siye phambili singathi mawuthiwa sihlangane sihlanganeni sihambe siye lapha silwele iy'nto zethu akekho ozolwela iy'nto zethu kezwakala. Yebo. Siyabonga. Amandla. Amandla. Number one nje siyabonga kakhulu ispirit eninaso. Hey. Manje basithatha ngane lapha. Hey, ngenzeka izinto ongakazi uyibona. So nje siyasibonga ispirit eninaso ukuphuma ngobuningi benu siyabonga kuyinto enkulu kakhulu. Sasike sasicela ke ekuqaleni siyimajuba economic chamber ukuthi KZN sibona ngathi aninzi kahle. So njengoba ningenzi kahle akubuye into emphakathini ngoba umphakathi uaffected. So asibe nendlela yokusebenza nokusebenzisana. Kodwa into abayenza base baya ngokuthi hayi thina sine power sizoyikhona lena. But the question ithi ke uzokhona kanjani into yabantu abazobethenga kuleyo mall, kwabantu aba affected kuleyo mall, kwabantu abaluza ama-tuck shop nani kuleyo mall. So why kuyangithusa mangibona abantu abaningi kangaka, abantu abasha othola ukuthi abekho lapha. Njengamanje angeke uzuqale umsebenzi ingekho igeneral, but lapha kunama-general workers ongathi mawuthi uyachecka uzothola ukuthi akekho uward 19, akekho uward 21. Kodwa lento uzusola ukuthi ayi mhlawumbe ukhansela ovele osubmit abantu bakhe, kanti only to find out ukuthi ukhansela naye akekho informed, naye aka-update. Yabo, so besicela ukuthi ke engathi uthi mase sibuyela simobilizer ngicela ukuthi le ground if it means kufanele sihambe sifundraise ukuthi kube nama refreshment, sifisa ukuthi kugcwale ukuthi kube mnyama thu lapha sayo ukuyoncenga siyodimanda siyobatshela ukuze siqashwe ukuze angene amakhampani. Sinabantu abanamakampani abaneminyaka but awasebenzi amakhampani kanti azodevelopa kuphi amakhampani abo ukuze bethole imisebenzi bazoyithola kuphi uma amathuba eseduze kwethu engasondeli kuthina. Nayi imoli lapha eplaza yakhiwa yaqedwa ukhona waqashwa no. Nayi imoli la phambi kwethu uspa umakhelwane wakho ukhona waqashwa cha. Why? Nangu box kwenziwa yonke into eyenziwa bakhona baqashwa cha. I-LC bayakubuya yini ukuthi ke kwawona nawo lama malls fanele siyilweni bafethu lento ethi ke sinama-NGO sinama-NPO awabuye lama developer nama malls nayitoro ezobe isebenza la babuye bethina ke sikubuyise kumphakathini. Sinogogo la abadinga ama-wheelchair. When are we going to get a time siyosubmitha wonke lama wheelchair? Siyafisa ukuthi ospa boxer nale mona yakhiwayo siyafisa ukuthi nabo babe ne-input emphakathini ngoba umphakathi iwona obuye uzosupporta bona labantu laba bale mona. Sicela ukuthi siyilweni le singabi novali, singayi-accept into yokubizwa ngemvlophu eceleni ngoba izokolapsa yonke. Ngiyabonga. Ngiyacabanga yini engiyivalayo ukuyiqala ngiyayivala bathi ayiqalwa yipizza ngithi njalo futhi asibonge kakhulu nje uzongibonga nje kakhulu ukuthi singapheli amandla. Yazi bathiwa kuhlangana amasonto onke nokubona uma kuthiwa mhlawumbe sekubedile emhlabeni ihlangana ogogo iy'nkonzo zonke ihlangane zibuke ngamadolo ethandaza. I definitely show ukuthi izinto izona namanje njengoba sekuhlanganisa isonke kanje ngicela siyibambe sithi ngqi bhuti njengoba usubuzile ukuthi kanjani ngiyacabanga bazomphendula uThemba ku-email ekhona. Yabo, nasemphendula i-email ekhona ngendlela lezi besiyibheka ngendlela e-right. After it makungenzeka lokho we close that fucking shit. Sibonga amandla. Sayibona before number over first. Mina bafethu umbona oyi-1 la. Besacela ukuthi bafethu ngoba sihlangene kanje kunyindaba yemoli. Sacela ukuntshela iqiniso mina ngeke nginifihlele bafethu. Yabo, ngeke nginifihlele. Yabona ngoba sibaningi kanje siyashoda. Yabo, sithi shoda kanjena
vele abantu bazosisupport ukuthi-ke sigcine sokuba le fight yangani